Ay mhlali Mpho Maboi uthe washaya back kulaba abafake zonke inzipho kwi-breakup yakhe nomyeni wakhe, wabatshela the way to go to hell. Awukuze nendlebe ke nginabele ukuthi uthini Mpho. Mpho ke bahlali uthe wakhuluma ngalowo othe wakhuluma kabuhlungwana ngokuhlukana kwakhe noyeyeye lowo phela obe umyeni wakhe oyi-former Kaizer Chief player. Wakhuluma wabeka ukuthi umushiye ngoba engekho famous, engadumanga, so kushuthi ke umshiyele lokho, so ikhona ke ethe naye wathatha ezakhe wabuyela ukuthi naye azomphendula lokhuluma kanjena nge-relationship yakhe ethe yasplitha. Mpho ke yena lo ikhaya FM presenter uthe wathatha ezakhe naye wanikela kulowo bekhuluma kabi ngaye, wayokhuluma ukuthi ungumuntu nje uvela usukeleke uinveste i-energy yakho empilweni yomuntu ongamazi nokumazi. Ayiwanda ukuba unkosikazi wakho uyayithola yini le energy othe wayi-investa kumina. Wow, that's low. Okusho ukuthi nje uziphathise okwento angazongithi angayifanisa ngani. So uyabona ke lana ukuthi ukushuthi uyamazi lo muntu othe wakhuluma ngale ngokubreak up kwakhe, ngokuhlukana kwakhe nomyeni wakhe lo phela owuyeyeye obizwa ngoyeyeye lecholonyane. So manje uyabatshela ukuthi abantu abaphume endabeni zakhe babheke indaba zabo. Kodwa ke manje na ke bahlali, as long ukwi-public eye ngeke singabheki indaba zakho bahlali. Angithi nani niyakwazi lokho bahlali. Njengoba phela ke kwaba nensolo zokuthi ubemenzi i-ATM yakhe, okushuthi lesikhathi abekade edumile. Shithi uthe mabona ukuthi nako seba broke wavesane gijima ngespeed washiya phansi whatever lade bayenza. So manje uthi abantu ke abaphume endabeni zakhe babheke indaba zabo, naye aqhubeke nempilo yakhe nje besho ukuthi uziphilela impilo right manje akadingeki udisturbwa. Hayi ke bahlali, kushuthi indaba injalo ke bahlali. Indoda mayingabi famous ukuthi yaziwe uboyishiya, or indoda mawade uyiqomela imali ishiye mase isibroke. Kodwa ke lokho ku-wrong. Ngoba yini? Mase iphinda futhi isiba right, angeke ufise ukuthi ungaphindela kuyona manje ngoba wena kushuthi phela ugijimisa imali. Hayi, ezinye izinto azikho right, kodwa ke impilo angeke sikhulume kakhulu. Uyazi yena ukuthi wenzeleni, kona bebe ikhapuli enhle, kodwa ke mawukuthi ke vele sebe break up for good, angeke sikhona ukuthi singathi ababuyelane. I-choice yakhe naye ukuthi ubone kufanele. Ayike bahlali, mina ke ngiyaphela lana, ngiyanqamuka ngicela ke ningakhohlwa ukulike, ningisubscribele, ningifollowe, nami ngizoleke nje nginidrophela amanye ama video kancane kancane. Ngiyabonga.